Angibingeleleke bafukele emakhaya. Lokho ubingelelayo kusenguye uDokotela uNcwabo ngizinze khona ngila eNewcastle usizweni. Njenganamhlanje ke ngikhona ngila ekhaya Nkosi yami ngisaphuma nje ngisawubona abafowethu laba engisebenza nabo nengibasizayo abantu bonke emhlabeni. Ngithi ngifisa ukudlulisa lokho. Njoba ngikwe ngasho ngathi njoba kuyinyanga yamasiko. Kubalekile nje ukuthi kwesibuyele Nkosi yami emvelaphini yethu. Kwesibuyele la esidabuka khona njengoba ningibona nje nami ngidla amaphinathi akungithi ukutuma ngiyaqhafaza nje awudleki ukugijima ngithanda kona lokho ukuthi awudleki ukugijima kule nyanga njengoba nje kuyile nyanga hey bafuthi phela nginilekelele uyalekelela phela hayi bafowethu hayi bobhuti phela kanti angizwa yini lamaphinathi ngilawa ayalekelela ayawenza umehluko ngale nyanga ke yamagugu ngifisa ukuthi wonke umuntu noma ngabe imuphi akakakhumbule imvelaphi yakhe bese ngithi kulabo abasemakhaya bakithi okhokho nomkhulu nabafowethu bonke abafisa hey ngacishe ngalibala bafowethu emajele hayi salute ingane zakwethu salute ingane zakwethu kusakusa laphandle nakusasa kuzokwenzeka nibe nila ngaphandle njengamanje njengoba nje ngiphuma umthandazo wami uqala ngiyothi uNkulunkulu onamandla ngithi madoda ngithi bafowethu ngithi hayi bafowethu akunihambele nje emajele hambele nje emajele nifike nje niphakamise isandla nibatshele labafowethu labo ababoshiwe ukuthi ngikhona hayi bafowethu wathi uyangibuka wena bamba phela ithikithi lakho libambe nje lithikithi lakho leli linenamba zakhe eziningi leli libambe hayi umuntu ngungenzeka kuleli thikithi leli ngizofike ngisho nje lapha mama ngena kulabafowethu ngisho ukuthi leya ndoda manje ngiyifuna ngaphandle ngisho ukuthi leya ndoda manje ngiyifuna ngaphandle bafowethu uNcwabo uyahletha ngiyatholakala la usizweni eNewcastle kuseyimi nje ngedwa futhi kuseyimi ngedwa nje futhi inombolo zami nje futhi luselodwa ucingo lami nalo nje ukulibona nje la +27 73 219 664 bese kuthi le office 034 004 0011 bese ke ngithi kwaba kude Nkosi yami abafisa ukuza la kimi Nkosi yami nalomlungu lo bakaGoogle babe sebeyangazi uvele nje uthatha ifoni yakho lapha kuyiGoogle Map uthi Dr Mncwabo uyahlehla uleya gogo bakithi ungihlonipha kakhulu uyakuthatha nje akubeke lapha kwadlamini ngeke akushiye kwenye indawo uthi nje Dr Mncwabo uyahlehla lo gogo nje ngeke alenze iphutha bakithi sihloniphana kabi naye uyazi la ngihlala khona uyokuthatha akujikisa akalenzi nje iphutha akujikise noma bethuse eCape Town noma bethuwa ukuphi nakubo bonke bakithi abafowethu Swaziland hayi bafowethu hayi ngithi hayi ngiyanibingelela lapho ngiyanithanda banakwethu hayi babanewethu ngiyanithanda kakhulu ngenikhonzile ingane zakwethu uNkulunkulu akanibusise ngiyabuka nje lapha nalapha nange uyangibuka lapha kangwane hayi mfowethu ungakwethu wena nambe ngisasho ngizongena lapha esibayini ngizawungena ngithi nje ngiyanibingelela nonke lapho kangwane nibakhulu nina umhlaba wonke nibakhulu nina Limpopo nibakhulu nina Cape Town nibakhulu nina indawo nje zonke man indawo zonke naphesheya kwezilwandle bakithi yawu salute bafowethu nginjena anginikhohle igalelo lenu ngiyalazi njoba nje namhlanje ngithi inyanga yamagugu thandazo wami ulo ubheke phesheya kwezilwandle uthi Nkosi yami kulabo bafowethu abakuyandawo nabo ngithi salute